Baba mfundisi wenkosi, ngikhuluma namuphi umfundisi la? Umfundisi uMbatha emzini oseSabatheni eNewcastle. Indebenkulo. Newcastle. Sike happy la sikhona mfundisi waseNewcastle. Ngexolisa ngicela ukulungisa mfundisi waseBuhleni obheka izwe laseNewcastle. Ngicathi ngibeka kahle mangisho kanjalo. Baba mfundisi. Ngihleka lokho akusuke lokho la. Akusuke lokho la. Yebo sike happy mfundisi la. Siseqwaqwa esikhungweni sezemfundo ephakeme University of Free State. Oh, University of Free State. Shuthi wonke ama universities yiyo le. Ekuthiwa university yayo yonke le province. Kuzowenziwa la wagqoka imjivo mfundisi sike university aveni university attend ama class kwenze njani namhlanje? Abantwana bangamaNazaretha babe nesifiso sokuthi uyazi lunyathele kulama premises ale university ngoba ayalwazi uNkulunkulu emhlabeni nasesizweni. Ayazi ukuthi mase lokhona phakathi kwale ndawo lena nezibuso zozoyithola nezifundo mhlambe abastrategisha kuzona bazokwazi ukuthi mhlambe sifundeke kalula. Oh, okusho ukuthi unyazi lizowakha isizwe. Ngoba phela abantu abafundayo ibona abaphathi bezwe bakusasa. Kusho ukuthi unyazi lizo investor ekutheni izwe lakithi libuseke kahle libuswa abantu abafundile futhi abamsabayo nje. Manje ke mfundisi njengoba uthi usuka eNewcastle la eFree State ke ngizama ukuthola i-correlation ukuthi ke sifika kanjani size sifike la eFree State mfundisi. La eFree State sifika ngoba siyi-region yomndla. Oh, iFree State lena ingaphansi kwe-region yomndla. Oh, ingakwesilana nje sabe futhi ba esisuka endaweni esisuka emakhaya emva. Awu kuyezwakala. Kusho ukuthini ke kuwe lokho kwenzeka namhlanje ubuka izingane ngoba ngangizwe kuthiwa uBombela wayethe izingane zambe zesikoleni ngoba leyo hamba izwe lidinga abantu abayile esikoleni. La sikhungweni semfundo ephakeme kusho ukuthini kufakazela kanjani uNkulunkulu bonyazi lokho kwenzeka namhlanje? Sinikeza ithemba lokuthi iprofethi osasheba ukuthi ingane ayifunde siyenzeka nanokuthi umuntu mayesefundile akashintshi into akhuliswe yiyona. Uma abantwana enhlizweni zabo noma sebefundile sebegraduate abanye bona bemazi ushebe emkhumbuzo uNkulunkulu emhlabeni. Sinika ithemba ukuthi lolu hambo nalendlela kaShembe ayupheli yohlezi khona. Iyothi khona kodwa futhi nempilo ibiqhubeka bephila abantwana. Manje mhlambe sekumbuzo wokugcina ngci nje mfundisi. Ubaba Njobela usuke ebuhleni noma usuka Usuke entabazwe nje. Entabazwe. Kukephi lapha Entabazwe? Oh, bese beyakubiza mfundisi noma ababizweni. Okay. So la zasuka khona indaba zalobu Nazaretha. Mhla ehamba uBombela ngizwa kuthiwa bake bamvulela isibhalo bathi ukwenza izinto wathi kodwa ngiyozizala izingane eziyo esikoleni. Manje ngibisa uthathe lo usithi kancane kulomntana noma siyicorrelate nalento eyenzeka la mfundisi wenkosi. Ubabamkhulu oqala ngaphambi ukuthi asuke kulelizwe wagaranda nesihlahla. Yebo. Wathi uma ngaveli isule isihlahla siyothi masiwe bese sifa. Kodwa mangivele isule isihlahla siyothi masiwe bese siphendewa itshe. Ngembali lesihlahla sikhona lapha siyitshe lapha eRespite basiyela. Isihlahla nje sithi ngamase siyende kodwa singafike sifice itshe lesihlahla. Isihlahla selitshe manje. Kusho ukuthini konje lokho mfundisi wenkosi? Nazaretha kuyoba khona kuze bengona phakathi. Uthe sesuka lapho wasekhuluma ngokufunda ke ngisengifisa ke manje kuyoba khona umNazaretha abuze bengona phakade kodwa ingane kuthiwa ziye esikoleni. So kusho ukuthi umNazaretha ubheke kiphi direction manje masibheka nje. Bheke iNazaretha ukunathi kubheke ukuthi umhlaba wonke uphenduka ugqoke ngoba emhlophe ngoba nasemaphalamende umzwana kwangena amaNazaretha izwe liyobuseka ngoba iNazaretha liyazi ukuthi before liqale into ethize liqala limimeza uNkulunkulu uqala. Ubona kunenqushunqushe ngamaphalamende njengoba bavele bangene embangweni umsindo bengadlulwa ngithanathi umthandazo oyisisekela sayo yonke into osuku. Hayi, cha ngabe mfundisi sesithi khiphe eSabatha manje kodwa hayi siyabonga kakhulu. Usungasho ke mhlambe okufika ekhanda mhlambe ngingakubuzanga kodwa obonayo ukuthi abantu abangekho nabantu abangazi ngalento enzeka la bangazuza khona ngoba phela mina ngumntwana ngingabuza kuphelele kwi-level mhlambe yokucabanga kwami kodwa ngoba umfundisi usephilile uyazazi izinto ezidingwa abantu usungakhuluma ukufika ekhanda. Ngathi nje sengiphetha ngibongela abantwana balesikhungo kakhulukazi ukuthi noma bekhishiwe emakhaya bezofunda ngoba umuntu mangabe engasekho ephansi kwesandla sabazali kwenza noma ngabe yiphi okunye mhlawumbe akutshela abazali adutshele nabangani bagcine sebenza okungalungile. So ngithanda ngibabongela abantwana ukuthi noma bengeke esandla sabazali
bela esikoleni kodwa uNkulunkulu bayamazi ukuthi ukhona, bayazi uNkulunkulu unyazi lwezulu ukhona. Njengoba bela siyabongela kakhulu futhi lento siza ukuthi nabanye abantwana nje abangewona amaNazaretha ukufika kaShebe phakathi kwale ndawo bakhona bazophuza amaNazaretha. Okusho ukuthi izwe liyohamba lihambe libuswe abantu abakholile. Amen. Hayi siyabonga kakhulu mfundisi. Indebenkulo.